Fuck off yourself. Fuck off. Mele babona ukuthi uyindoda ethembangene but awazi ukuthi ubhizi ne chocolate box. Lama camera wena. Asifuna ukubhanga, sokufela lama camera wena. Khohlisa ngokuthanda. Uthanda wena. 1 year. Mina 3 years. Yeke. Asufuna ukulwisa nami ke. Usenama camera kufanele iveze TV. Maka unke my brother job. What something? Wena ushedise girlfriend awu uklana bathu bakonta. Ex khipha my sister. Yini inkinga yakho sisi? But ngicela unganifuthi. But I want to solve this guy. Uteletse usothuma.